Drink, guys. Ayeke uzwile okubhampela egoli awu ungahlala phansi akakade ngane. Kufanele ungajobeki. Tense bahlala phansi ofuna ukuhlala phansi. Zabani? Esatireni bazoyibise. Oh, bese ngiziphosa emanzi. Hayi bo. Ngoba wena uthenge lezi zinto, mina wayefanele ungigqokise kanje futhi nophaka. Kube ne-outfit. Ngiwubizile nje usize, uthi usize. Ngathi Manje mina ngithe large or medium. Manje lento lena. Yeah, as always, there's always something. As I say, like, always something. Kuzi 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 akuzi kuzi kuzi kuzi. Ungathi wenze njani ngoba uyahleka inhlekisa ukubona lento. Hayi, asenda. Manje ngibe serious. Asenda ngeke. Awuthi ngingamphendula, awuthi ngilo ngixolisa nje, ngithi ngiyaxolisa. Ngincedisene mfethu. Bengingazi. Ngenze njani? Nginike yami. Futhi akusistayela sami lesi. Bengingasazi isitayela sami. You can't really say something about your style to somebody who doesn't know you well. And you can't really say something about your style with umuntu ongahambanga naye. No, ngiyabuza serious. Ngikunike yami. I'm like, ah, no, thanks, bye. I don't want to know, I don't care. Ngenelela lapho. Indaba yama-swimming costume and ngivele ngakwenza, hayi le angiyingeni because vele ayihlangene nami. Awenza, hhayi, athi ngihlale phansi ngizibukele i-movie ngoba hayi biyidlala i-TV. Ngiyothenga yini? Yebo, ngeke mina ngigqoke lento futhi mina ngiyakwazi ukuswima futhi ngifuna ukuswima, ngizokufuna kanjani? Mina bengenzela ukuthi phela ukhululeke no-baby aphileke. Manje mina ngase ungithengele into enje, Sne. Ngeke ngize ngifele ukuthi ngikhulelwe phela mina. It's fine, ngiyaxolisa. Injani? Angithandi, uye wangibona ngigqoke into enje. Angazi. Hayi bo, i-right leyo nto leyo. Akazi ukuthi yini umehluko ngoba phela le nto yokuthi ungene emanzini mase uyaphuma. Udake kusho ukuthi siyigqokela ukuba kahle. Awazi. Athi awazi man. Wena bawuyitshela ingane. Manini manini, akuyona ijoke mina. Musano uyazi ngizozwa ukuthi kwenzakalani. Musano ungifaka monginenkinga ne qhamuke ne-solution ukuthi uyothengela. Ngizoya kuyethenga. Nna vele mo tlhaloganyong ya ka ke naganne something sexy man, something revealing. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. No, yeah, apologies not sincere. Ngoba kusho ukuthi iplan phela lo. Iplan yani, ngihlekisa ngawe ngani? Ngifuna ukuba down, ngingaphakami ngoba sisebumnandini la. Ngavele ngihlekise ngawe nje, ngikuthanda kangani ngile ngihlekise ngawe. Yafana uzohamba uyothenga inyanga. Angikho ukuthi Ngiyothenga emasenza kanjani? izinto zami. Ngoba ngisekho emudini. Yini? Yazi ngithi sojabulane, savele nje. Ngizothola enye nini kuphi? Noma niyakujabulisa le nto ngoba vele awuthandi. Awuthandi uma umuntu agqoka ama Imani guys, imani guys. Futhi uyahleka, iyakujabulisa. Hleka wena. Yena vele o na le picture ya gore ne ke batlang, o na le picture, hai wena ufuna ubikini ye nani nani. Ufanele ubuze ukuthi ungathanda eyiphi. Ngiyakwazi lokho. Manje wena uzongithengela into enje, ngifelani mina? Ngiyisula yini? I feel like she could have addressed this ngendlela right. Because manje uyalwa. Kumele kunzima. Ngangingazi. Bengingazi ukuthi uma ngenza into enhle kuzoliwa kube nje. No, angiyilwi, Ubanga bengikutshela nje ukuthi angikho happy. And nabo kufanele bayazi. Akangayi, okay, akangayi. Yeah, angayi. Isikhathi la. Sombeni. Ayi, manje ngibona ukuthi hayi, ngibuyele e-changing room, ngigqokele ingubo yami. I'll be the mama of the day. I'll take care of the food. My kids can go and play, it's fine. Kunzima. Sitatazele sonke. Sitatazele sonke manje senze njani? Hhayi, asikwazi ukuthi singayeka ubumnandi ngenxa Everyone, welcome to Mgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bakamzisi, it's about uTirelo. Guys, uTirelo uyamazi ukuthi after watching nje Ingane Zesithembu, she'll definitely be i-topic. She's bringing the content. Hey, mina angazi kwenzakalani ngayazi. But i-behavior yakhe, it tells us more about la abuya kubo, ikhaya kubo. Hayi guys, yazi guys, mina I remember mawukhula or mawujola, even if somdala, mawuhlangana nabantu basebukhweni, nezinto kini ongazenzi uyazenza, ukhipha naleli lokugcina izinyo, uyahleka, especially even if bangakulobolanga musi, i-boyfriend yakho, uyazipolishela musi ingcathulo, uyazishanyelela indlela ozohamba kuyo, ufuna ukuhamba endleleni e-smart musi, ukhipha lento le, ukhipha ubuwena bakho lobo bu-right. You can see abantu baphekela ama-boyfriend wabo. I'm not saying ngiyophekela i-boyfriend into right, ngiyanazi ke nina, ngizabe senithi ngishe nisho into engayishona, nithi ishiwe yimina, kanti bengishongo ngale ndlela leyo. But-ke you can see ukuthi abantu makukhona nje, ufana noma khona, let's say i-boyfriend yakhe iza no-sister wakhe or no-brother wakhe, you will definitely ukuthi uphathe loyo muntu loyo kahle. If umuntu ophuzayo, uyamthengela utshwala with your own money, or that cold drink, you offer her or that or him something to drink. Ufuna ukuthi and ebukhweni, even if ngaphandle nasebukhweni nje, umuntu makakuthengele something, thina we are thought ukuthi thought sifundiswe ukuthi if umuntu, even if ungithengele mhlambe iroko and angilithandi, but cause it's a gift and uyenze out of love, kumele nje ngibonge, understand? Then sengizayijikisa. I cannot tell you ukuthi yimbi, akusisitayela sami. Guys, yazi uTirelo mhlambe mina I don't know noma i-production company yamtshela ukuthi phusha kube vele kuliwe, or even kuThando Nesithembu. I've never seen umfazi ofana noTirelo kula bafazi baMusa Mseleku abayi-four esibaziyo. I've never seen umfazi ofana noTirelo. Mina cabanga indlela a-challenge ngayo uSne. USne u-anti abantwana bakhe, guys. Lo mntana amthwele yena futhi, yabona ukuthi efemelini sekangenile, cause unomntwana, ubalethela umntwana, uzobalethela umntwana emhlabeni. Sekanoba nento ebahlanganisayo forever, noma ngaze bangahlukana nempilo, but banento kuzokosa ukuthi ngelinye ilanga ahlale noSne phansi, cause uSne u-anti omntanakhe. Cabanga azothi angiyithandi le nto, akusisitayela sami. Even if bawungasisitayela sakhe, guys, ngabe uvele wathi okay, ngiyabonga, ayi, bese kuyaswime that day after ke uzayigcoka lapho nalapho, you understand? Hayi man, lo ntombazane i-rude le, mina ngazi kwenza. And what I've seen, uMpumelelo uyamsaba uTirelo, and ke ngizokutshela, umuntu omsabayo uyamhlonipha. That's why uMpumelelo ahlonipha uTirelo. Futhi hayi ukuthi uyamsaba, uyamthanda, akafuni ukuyatha ama-feelings kaTirelo. Why angamkhuza ukuthi hayi yena, behave, abosisi bami lapha, yazi bokubukela yena, bokubukele yena. And ubone nje ukuthi uMpumelelo akanothisi, akanamsebenzi noVuyokazi. UVuyokazi uthe makasuma athi niyoswima, wayengambuzanga ukuthi hayi, why uyoswima manje sisahleli, ini ini, because u-focus kulo lo bambo lwakhe, sithandwa senhliziyo yakhe. Ayi, but ke bazala bamziso, that was i-episode yo Izingane Zesithembu. Please comment down below your thoughts. Please comment down below ukuthi wena, if boku umamazala wakho or sister-zala wakho or even mhlambe kibo girlfriend yakho, kibo what what, mabakuthengele present, do you behave like this? Do you think ukuthi besikhona isidingo sokuthi uTirelo asho lezi zinto azishilo or a-behave ngale ndlela a-behave ngayo? And bazala bamziso, please don't forget to like. Ma ungena ubukela, ngiyanicela, ngicela ni-like. Please don't skip ama-ads, and kuko konke, please subscribe. Nginithanda ukuya nokubuya.